Ngiyanibingelela ababukeli be-Black Life TV, lona nguphela kade nophoso lwabaThembu Mthembu. Ngisuka le Empangeni ngizothula uhlelo izinkinga zomndeni. Ikhaya nekhaya-ke bahlali liney'nkinga zalo. Wonke umuntu nje oba sihamba nje siy'thwele iy'nkinga zethu, kodwa-ke phela akusho ukuthi kumele siphile zona sigcine sesifana nazo iy'nkinga zethu. Namhlanje la e-studio nginodadewethu naye oney'nkinga zomndeni, onethemba lokuthi uzothi uma iphuma la kwa-Black Life TV inkinga yakhe ibisisombululekile. Dadewethu ngiyakubingelela futhi ngiyakwamukela la ku-Black Life TV uhlelo iy'nkinga zomndeni. Mala sisi. Gama lami ngibana Madiba nisuka e-Eastern Cape eAlsikisiki. Madiba. Yeah. Are you the Madiba themthembuzi? Yeah. Are you themthembu? Ngenza abathembu batholakala lapha ne Ba sikuyo yonke indawo bayatholakala oMadiba eMthatha bayatholakala eBizana like ifamily yethu ininzi. Oh okay mama. Yeah. Ibali lakho lithini ke? Ibali endifuna ukulisho namhlanje ukubana lapho ndihlala khona ndiyuza isename engafanelanga uba ndiyayibiza njengoba uma wami wayetshadile. Uthe esobe etshadile umuntu ebetshatele kuye wasweleka so akadivosa wahlala emzini. Then after years uye move on wathumanela umuntu kwazovela mna. Ngithe mandina 5 years wasweleka. So ekhuleni kwami kuye kwaba khona izinto ezimayo njengoba yabona ndifake izbags which is lamehlo andihluphayo angamehlo bendikhule nawo. Andiqale ngosendimdala xa ndihambayo ndisiyohlola okanye ezicaweni ekuprofethwa kuzo bathi ngamadlozi asekhaya kulo baba wami apho kumele ukuba ndibhilonga khona ndenzelwa amasiko khona. So kukhona into afuna uba ndiyenzelwe ekhayeni ndaziswe ekhaya ngoba phayana ndihlala khona akukuko. Ngoku bendinofisa kuba ifamily yam lena umama atshatele kuyo yamkele i-accept ukubana andinguye owaphayana. It's not like ndizobalahla qha ndifuna bazi nam ndikwazi ukwazi ifamily yam apho ndisuka khona ngoba ndiyakhula ngoku maybe ndingafumana umntu kanti ngumfowethu. Yeah. Okay uthena umama wayekade eshadile ngithi. Yeah. Ubaba waseyasweleka. Kodwa umama akahambanga ekhaya. Waqhubeka ehlala. Kodwa ehleleni kwakhe bese ba nomuntu eseceleni wesilisa. Yeah. Okay. Kwase kwavela wena. Okay. Ikhona into yenziwa mhlawumbe uthi mhlawumbe kuthiwa lo muntu lona uyahlawula la kulo muzi ngoba lo muntu lo wayeseganile la noma nje kwaba nje ukuthi nje kufike kuvela wena. Kuzange kuhlawule. Wahamba wathola kanjani umama pho waya kuyena lo muntu lona move on naye kusawuhlala on naye noma nje babebonana afike nje abuya hamba ufika abuya hamba babebonana afike ahambe kanjalo. Okay manje ifamily yala iyakwazi ukuthi wena kahle kahle uba nobaba wakho kodwa abafuni wena mazi. Yeah. Akwazi nje wazi ukuthi okabani isibongo sakhe. Angikaze ndaziswe. Bendiyiva ngaphandle then ngokuya ndikhula abantu mabendibona kuba icawe bendiye kuyo nalapho ndiyakhona ndiyohlola then bandixelela uba ndibhilongaphi. Bandibuza uba ndibhilongaphi ndisho ndithi andizazi nam. Bazothi le nto lena yenzakalayo izandivalela njengoba seyindivalele amathuba. Ndisoloko ndingumntu nje ongekho right kukuba amadlozi asekhaya akwatile. Yeah. Ngoku kumele ndihambe ndiye kulo tata then ndenzelwe isiko elenziwayo ndi-introduce phayana ukuba bakwazi uba babe nam namehlo amabe right. Angazi ngesixhosa ukuthi kwenzakala kanjani. But ngiyengizwe ngesiZulu wami ngizalwa lezulwini. Ngiyengizwe kuthiwa kunalento ekuthiwa idaka. Wena kahle kahle uyidaka la kubo kwalo baba lo waseqinwe eshade noma wakho. Ngokomthetho nangokwesiko ubhilonga khona kodwa manje uma ngabe shuthi masuya kwababonayo bekutshela into bekutshela yona kushuthi mhlawumbe kunento engenzekalanga kahle. Yabo. Kunento mhlawumbe kunendlela mhlawumbe bafana ngene ngayo noma emva koba esengene esibayeni senye indoda kwakufanele mhlawumbe ahlawule ngento ethile. Yabo. Kodwa ke angazi. So njengamanje ufuna senze njani Sam? Sizama ukuthi sikuncancelele le family okuyona ukube ikutshelele ukuthi ena ikutshele at least uzazi ke isiduko sakho sangempela ukuthi kahle kahle wena ungowabani. Yebo sisi. Ufuna lokho. Bengingathanda uba banixelele. Bakuxelele. Okay. Udaba lolu lubucayi kakhulu mntama inewe ukuthi vele ngesikwazi ukuthi silifonele nje lolu daba loludinga ukuthi
ukufika kuhlanganiswa abantu abathizeni kuhlawulwe phansi likhulunywa ngoba mhlawumbe asazi kunento ey'ngale ezenzeka ezinye yabo Yeah. and ngoba udaba ubuye lithinte nomsamo nento ey'kanjani. Ngicabanga ukuthi and ngizozama ukuthi umphathi wami naye udaba lolu angalithokozela ukuthi siluqhube siye ekhaya kwamse kuphi Kuse-Eastern Cape Sikisiki. elisikisiki. Ewe. But I do have utamdala wami lapho kushadele khona Khona umama. umama kodwa okwamashu. yena. Okwamasho awuseduzane bodwa isaphe singalapha singangena ethezini kamphathi sishone khona. Okay, ngiyabonga. Uzozizwa unjani emva kwalokho Ngizozizwa ndivuya kakhulu ngoba at least nizoyazi ifamily yami, zobazi nosisi bami nobhoti bami. Ngoba kula maxesha angoku kumele wazi umfowenu. Ndisengadibana nomuntu phayana ngaphandle ndimthande, umthanda and usuthanda kanti umfowenu. ndithanda umfowethu. Yabona mfethu ngiyaxolisa kakhulu ukuthi ena udlulele kulolu daba olunjena ebuhlungu. Alumnandi neze. Yabona-ke izinto ezenziwa abazali sometimes benganaki. Umama usekhona ngithi yena. Akasekho. Oh Jehova, nanso-ke into ebuhlungu. Hayi. Kodwa laba abakubo baba bayazi. Bayamazi. Mandivayo kuthiwa utamdala uyamazi utatam. Utatakho. Kodwa naye wakhona mandivayo- elalini. ngoba sihlala kwidolophu A1 kodwa indawo esihlala kuzo sihlukene like ii-villages. I-villages. Yeah. Yena ukuhlala kuloo lali, mina ndihlala kwenye lali. Yakubuhlungu ukuthi nomama akasekho ongabe uyena mhlawumbe ngabe uyayikhulumela alichaze kahle udaba ukuthi kahle kahle wena isiduko sakho sangempela Yeah. sithini. Bahlali nkosami nangu udadewethu lana uma wakhe wayekade eshadile komunye umuzi. Mayeshadile ubaba yadlula emhlabeni kodwa-ke waseyamuva on wathola omunye lo owagcina emkhulelisile wagcina sekuphuma nangu udadewethu. Ekuphumeni kadadewethu-ke uney'ngqinamba abhekana nazo empilweni njengamanje ikakhulukazi ngomama akasekho. Ufuna ukwazi nje lapha okungakhona kahle kahle isibongo angakhona. Yebo ekhaya uhlelo unethezekile kodwa ufuna ukwazi ngoba izinto zakhe ayilungi noma ehambe yaphi kuma nje ufake izibuko mayithi uyaya kwabamanga bathi cha into ezenza ngaboni sekuyizona izinyanya zakhe ezihambe zimvalela. Lolu daba ke lubucayi kakhulu bafethu angeke size silifone ngesilikhulume efonini sizozama ukuthi sinqanqe umphathi wethu sihambe siye khona kuba bomncane ngoba uthi kunoba omncane wakho okhona la edolobheni kwamashu. So into yokwenzeka sohamba siyekhona mhlawumbe sothi mase sibuya-ke sesibuya noba bomncane-ke mhlawumbe sesikhulumile naye off air udaba mhlawumbe sesibuya naye-ke sezochaza ukuthi cha kahle kahle udadewethu ungowaphi mhlawumbe uzohamba emtshele lapho ngoba into ayicela nje iyodwa akacela egolide akacela esiliva ucela nje ukwazi nje isiduko sakhe sangempela akadingi into ey'ningi. Bahlali lolu daba-ke nibenilindile lapho ningakhohlwa ukusubscribe ni-like ni-followe ni-view nikwenze konke khona mase sibuye nalolu daba lolu nazo ngoba baningi bafethu abantu abazaleke ngey'ndlela ey'kanjalo. Mina ngiyangizwe ngithi ugogo mayichaza athina umuntu usuke ezaleke kanjalo usuke yidaka la kulowo muzi and usuke ebhilonga khona kangangoba leyo ndoda usuke kade imkhulelisile mangabe eganile usuke kufanele ihambe iyolobola lapho iyolobola kubo kwamkhwenyana ngoba suke sengiwakhona. So usisi-ke ngathi akwenzakalanga yonke leyo process leyo. Umama nje shuthi kwaba into engathi ecishe ifana ngathi ngayibeka kanjani umuntu omdala akasekho emhlabeni ngathi umjolo. Kwaba umjolo wagcina sephuma yena kwangaba khona process eyenzeka. Sizohamba-ke siye kubaba omncane. Siyabonga kakhulu ngokubukela abahlali. Siyabonga nawe sisi ngesikhathi sakho. Siyathemba ukuthi uzoluthola usizo la kwa-Black Life TV. Ndiyabulela kakhulu nami. Nibe nosuku oluhle. Bye bye. It's the Black Life TV.